Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo uMalumagugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa uMalumagugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini kuthiwa mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kushiwo namanje ukuthi wayamanga. uMalumagugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo uMalumagugu angiphiki uMalumagugu wayekholwa waqala wangenisa ePostoli waphuma ePostoli wahamba eZiyoni waphuma eZiyoni wangena eWeseli ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWeseli. So uMalumagugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe ngangilala naye nje ubusuku bonke. uMalumagugu lento akazange azayenze kumina kube kanye wayenza kaningi engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yangoba isukubhlungu inhliziyo yakho kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma senguthula nje ngize ngife kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma na. Guys, indeed, like this story is just so complicated nje. 1 minute isicabanga ukuthi sesikhonela kusolve and 1 minute like we just wonder ukuthi what is really happening here. So lobe kakhuluma lana ngoNonhle mshana waGugu Dlamini lo boshiwe boshela iqala lokudlengula yena Nonhle. So Nonhle for the first time siyaqala kumuva khuluma revealing ukuthi she wasn't lying ukuthi malume wakho wamdlengula vele malume wakho wamdlengulwa and akazange kwende lokho kube kanye wakwenda countless times bekamthatha alale naye amfake into yakhe yokuqhama phambili nasemuva meaning ukuthi bengalala naye phambili aphethe afake ngala akusim2 makayichaza uNonhle. So uthi yena yebo uyafisa ukuthi malume aphume ejele now because so uhleli isikhathi lesithe kakhulu ejele but umile emagameni akhe ukuthi vele umalume wakhe uGugu did actually dlengula her yebo uthi umdlengulile vele she's not lying about that. Uthi people were making fun of her sakhula bathi ubophise malume wakhe ngento la ngayendanga so umile emagameni akhe ukuthi vele wakwenda lokho akaphiki. So lenzaba yokuthi kuthiwe uGugu washo ukuthi malume akazange amdlengule ngiyalugela akasayikhulumi ugele somile nje ekuthenini vele mina malume wangidlengula and people are saying ukuthi the reason why igele solamile story sakhe ukuthi yasaba ukuthi if angakhuluma iqiniso nawo makho kusenkingeni so now she's trying to protect her mom. Hayi kwase kwashuba ngicela ucomment down on comment section usho ukuthi wena uqabanga kanjani ngalendzaba uyibona njani wena alendzaba kwentakalani kahle kahle ngale story. Mina nawe siyohlangana kulenyele inshallah idake video. I'm signing out. Goodbye.